Sibingelele kuphi kuphi la kufinyelela khona lo mbukiso. Ngenza ukuthi sicela ukuthi-ke ni-subscribe, ni-like, ni-comment, ni-share futhi i-video ukuze nizokwazi ukuthi nithole zonke iy'qephu esiyiphostayo ngaso sonke isikhathi. Zithi-ke zanamhlanje ngenza kwethu ayisekho emhlabeni inkakha yezomculo kaCothoza iBlack Mambazo. Ubaba uAlbert Mazibuko udlule emhlabeni emva kokugula nje isikhashana. Lezi ndaba-ke zivezwe lapha ekhasini layo iBlack Mambazo ku-Facebook. Ngenza kwethu-ke indaba ezibuhlungu kakhulu lezi ngoba siyamazi ubaba uMazibuko ukuthi-ke ungomunye wabasunguli balo iqembu leli leBlack Mambazo. Uvele nje engomeni eningi kakhulu lapha ebezidumile, ukubalwa kuzo Hello My Baby, Homeless, ziningi kakhulu ingoma esimazi ngazo. Uphinde futhi wawina ama-Grammy Awards, bacula phesheya, benza nje zonke izinto ezimangalisayo. Nabantu-ke esikhule vele sibalalela ngaso sonke isikhathi. Ngenza kwethu indaba ezibuhlungu sithi nje duduzekani mndeni, duduzekani balandeli bakwaCothoza nabalandeli nje beBlack Mambazo bonkana. Siyabonga kakhulu-ke ngenza ukuthi sicela ukuthi-ke ni-subscribe, ni-like, ni-comment, ni-share futhi i-video ukuze nizokwazi ukuthi-ke nithole zonke iqephu esiyiphostayo ngaso sonke isikhathi. Siyabonga kakhulu.